Wathi uma mgobhozi kumina, lezi nyembezi ozibamba enyameni ziyagobhoza emoyeni. Woguqa phansi ngedolo ucela ukuqina, ubikele nabaphansi izinkinga zakho, nabo bayokupha amandla okuphila. Zila, wozila, iyozila inqanawe, nawe awuyokwesaba lutho uma emi nawe. Noma usuthatha inyathuko emadleleni aluhlaza, kunabantu abayokugadlela ukuphila, izinhliziyo zabo sezagqoka inzila. Insila yaziwa kozalo wezalo. Wothula uyilalele le mibhalo, iyakhuluma njalo njalo. Ingakho ikusasa lingaziwa. Namhlanje siyawa, kusasa kuyafiwa. Abanye sebadela impilo, bafa bephila, kunamhlanje basaphila. Esisholo phansi umamgobhozi kumina.